iyavalwa emthethweni yabelungwini ngobethu. Kodwa kwaba khona ubufakazi bokuthi abanye abafowethu base Southern Africa ababethe uma befika eSouth Africa bathola umoya wombutho wesizwe obizwa ngokuthiwa u-ANC, bahamba nalowo moya bafike emakubo bakha inhlangano. Ukhumbuleka kahle umholi wayeqotho waseZimbabwe owahola iqembu okuthiwa iZAPU uNkomo. Abamaningi ke amaqembu akhiwa ngaphandle naleli gama. Amangisi laphaya eZimbabwe abona ukuthi le ANC wrong ngoba iphethe umoya wala eSouth Africa. Base bethi ke abayivala umlomo bayikhiphe